Sazalelwe enkathini thina, sazalelwe enkathini, ngeke uze usitshele, ngeke usenze lutho. Uma kwaqala nje wakhuluma kanjalo ngoba sengiboda sengikhuluma nerobot la. Angisakhulumi nomuntu ocabangayo, sengikhuluma nerobot. Uyayibona into uma ikhandwa bese uyayiconfigure, uyinikeza ama-configurations ukuthi iyilento le izohlale iyona. Lowo muntu lowo vesane ubona ukuthi hayi seyileyo nto leyo. Bamconfigurisha ukuthi yena uyilento le. Ngisho ngabe kuthiwa khona umonakalo, ngeke uzobonakala. Sizolungisa izwe-ke la. Sizolungisa ama-mistake e-past. Abazali bethu bamoshe kakhulu bafowethu, bamoshile into ey'ningi. Sizolungisa-ke manje. So nje sikujabulele nje ukuthi sikwile generation lena ezolungisa izinto, ecabangayo, engahambi ngaleya ndlela leyana yokuthi ufunzwe ukuthi wena wazalelwa kuphi, ungacabangi, unga-research, ungenzi lutho. Zoshintsha izinto-ke manje, and futhi izinto zizoshintsha. I know ukuthi abanye abathandi ukuthi izinto zishintshe, but bethanda bengathandi izinto vele zizoshintsha. Isikhathi bafowethu, kuyaphoqa. Abakwazi mkhulu.